Lahlekile mntanami. Uyazibona ingane ukuthi ilambile. Ngiyabona ma. Ngizozama ngakho konke ekebangeni. Ngiyabona isimo sihle la ekhaya. Ukuthi ke ngami ngaba ngithola amatoho kodwa akukho la ngazamanga khona. Awuhambi yonana nakwamakhelwane. Ukuze zidle ingane. Hayi mama ubona kanjalo kulungile kodwa ngaze ngoba phela nale mpuphu esidlile kade siyithole khona. Anganosikhathi usinika yona nje enye. Ngena. Huh, sawubona mngani. Uyaphila. Uyaphila. Ngisazokuhlupha bandla. Ngena. Bengicela ungisize ngempuphu. Ngendlela ekubheda ngayo mnganami, njebe nenyanga nje ingakapheli. Hayi ayikho impuphu. Hayi selikhona lincane. Futhi nje mina ngiyasaba ukunika into manje bengekho uyathetha phela. Bathi singabonikeza umuntu into uma ngabe engekho. Hayi kulungile akusenani. Sengiyobekezela. Ngifike ngimtshele noma ukuthi hayi ngizamile angitholanga lutho. Kulungile mngani. Angikushiyi nami. Phila. Yini mntanami ukhalelani uma uzobuya? Usayokufuna ukudla. Thola ma, thola. Ayi uyangihlupha kodwa. Fezeka, ake uhambe uyabona ukuthi ubani lo ongqongqozayo. Uma gogo Uphi? uyeza. Akangene phela. Lahlekile. Mama, Uvelaphi? Awubheka iy'ngane ziyakhala ngikuthuma izolo iy'ngane y'lambile. Awubuyi. Mama ngihlangane noSbo wangibamba ngenkani efuna ngihambe naye kodwa khona anginikeze khona. Ingaphuma impuphu la namafutha futhi amancane angaphuma okuzolala sikudlile namhlanje. Uyabona kodwa ukuthi uyangihlupha. Ungishiye ney'ngane zilambile iy'ngane. Uthi angenze njani? Ngcono ngihambe ngikushiye kuleli khaya ngiyohlala kwadadewethu. Ngizohamba nazo iy'ngane. Ngoba uma ngihamba la ngiyishiya lezi ngane zizokufa. Awu uyangihlupha mntanami. Ngiyaxolisa ma, angeke ngiphinde ngikwenze lokho. Angeke ngiphinde ngikuphoxe. Ngiyakuthembisa ma. Cela uhlale ma ungahambi. Ngiyakucela ma. Ngeke ngihlale mina. Ngihlale nezingane ezilambile ngoba nje le ndoda yakhe ekuthathile ikuthathe nje izoshiya omunye umntwana futhi. Koze kube nini? Mhlawumbe umithi nje. Nami gogo ngifuna ukuhamba nawe. Mntana mntanami. Ngeke nginishiye. Ngizohamba nani ngoba uma wena uzosale nihluphe nihlaya. Mnganami, wafika kubhede ngempela-ke namhlanje la ekhaya. Isimo nje asihle kahle. Hawu, mnganami. Ngani? Akukho kudla, uyazi angisebenzi nje akukho kuhamba kahle. Ungatshela mina yonke leyo nto mnganami. Mina ngi-right, angilambile. Khululeka ngami. Eyi mngani, ukuthi wazi kwenzakalani ngempilo yami. And manje nje sengisona nokuthi ngikhulelwe. Awu, lahlekile. Ave ezojabula mnganami. Kumele umtshele. He, kanjani nje ngizothini? Hey bo, ungabuzi kumina leyo nto phela umuntu wakho. Ayi kulungile-ke. Namhlanje kumele ngimbone ngimtshele ngalo daba. And iyangikhathaza le nto mngani. Mina ngibona ngathi kuzomele umfonele. Nginayo i-airtime la. Ngeke phela uSibo kumele azazi iy'ndaba ezimnandi kangaka. Hawu yazi ungangisiza kakhulu. Inamba yakhe. Ngiyabonga. Uyaphila? Sawubona Sibo, kunjani? Uyaphila sithando sami unjani wena? Ngiyaphila. Bengisacela ukukubona phela khona namhlanje. Manje manje manje. Ngiyakucela bandla. Inkinga ngisebhizi nje ngisaphekile umalume lana. Ngiyakucela awu baby. Eish, okay, ngiyeza manje. Ngiyabonga. Alright. Sbo. Wo Sbo. Akuphi lapha? Sbo. La malume. Awu ngiyamemeza kwathula nje kanti ukhona. Ngikhona malume. Kade ngisazonye ubuthongo kancane nje. Funa iphuphe kwistambu namhlanje mfana wami. Kade ngasigcina. Malume igama lakho nje namhlanje. Bekuyimi kade ngiphila izolo. Soloku siphikisana la uyazi. Wena fanele wenze into engikutshela yona. Ungakhohlwa phela mntu kadadewethu ukuthi nje usisi sashona nje. Uwena sengisele nawo, wena ofathi unginakekele. Malume ngiyakuzwa, ngizosibeka bese wena ukungifakela amanzi cause kunefuna kade ingena manje okumele ngiyi-attend. Ngizojika eduze hhayi kude malume. Ikoli kabani leyo? Tekile malume, uyena obekangifonelile. Okay mshanami. Hayi. Ungakhululeka mshanami ngoba kanti ulahlekile. Khululeka mshanami uhambe uyobona umakoti. Hhayi-ke malume, angibonge ukuthi angivumele. Ngizobuya nje manje manje ngeke ngize ngilibale. Khona engifuna ukutshela khona. Yini leyo baby? Indaba ezimnandi. Ngikhulelwe. Ukhulelwe? Eh, baby ngikhulelwe. Ujabulile? Ujabulisa ukuthi ukhulelwe. Bengona iplan yethu yokuthi uzongithela mina. Angisazi isizathu sokuthi mina. Awucabange kahle. Hawu. Ungakusho kanjani lokho? Ngoba phela yazi mina ngithanda nawe. Akekho omunye umuntu ongazela wena. Lalela nje. Into engifuna nzima yinye. Ngicela ukuthi lo mntana umkhiphe ukuze soba right soba u2. Mina bengabe ukuthi angabi nayo amandla ukuthi ngimkhiphe. Ngicela umkhiphe. Hayibo. Lahlekile yini manje? Yini? Kwenzekeni mnganami? Sibo. Wenzeni? Utheni? Sisi ngisikhiphe sisu. Ini? Hayibo. Usikhiphe isisu thula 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 thula. Musukhala thula thula phephisa phephisa. Eh ngeke usibonge aze ayisho into enjalo. Usukhala phela mngani wami. Khothama ngapha. Bese utshela amakhosi ukuthi singakusiza ngani. Bengisacela ningisiza ngomuthi wokuchatha baba. Awu. Intombi ifuna ukuyiklina. Yebo baba. Hawu, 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 hawu. Hayi. Ngizokwenzela obesifazane. Yebo baba. Angithi ufunela wena noma ufunela ubaba? Cha baba ngiyifunela mina empeleni. Oh, phela nobaba obuye umthathele. Ubaba angabi nemvubo. Kulungile baba. Hayi ke kulungile. Amakhosi azokusiza. Hayi. Unenhlanhla ngoba kade ngiyipheka izolo. Ubani igama? Kulahlekile baba. Kodwa kakutheni bekuqamba igama elizimanga awusabi ukuthi ngelinye ilanga uyolahleka. Amagama nje ajulile. Hawu mntanami. La uzongisiza ngento eyodwa. Uqala ilunga. Yalazi ilunga? Yini ilunga? Ungichatha baba uma wangikhombisa khona. Sengimchatha ngaphambili. Ungalifakile lonke leli bhodlela. Qale into engaka. Yebo baba. Sezwana? Yebo. Ya. Hayi ke. Usulobeka ke. Into yokuhleka mntanami ngoba phela bafuna ukuhleka nalaba. Hayi ngeke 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 ndodakazi. Fakeni. Fakeni iyabiza lento nginqamula izinkalo ngibheke emahlathini ngeke ngeke ndodakazi. Ngihamba emahlathini lapha ngihamba kodwa ngipheke. Hawu nazo ke ndodakazi. Hayi ungakhululeka uma ungakhohlwanga ilento yabona ilunga. Yebo baba. Khululeke ke. Angisusa nayo into yamakhosi. Nazo konakala. Hawu hambe kahle. Kubuye moyizo. Ishaya. Lahlekile. Yini? Lahlekile. Hayibo. Jahile. Kwenze njani? Imbiza. Hawu Jesu. Mama. Lahlekile. Jesu, ngizokwenza njani kodwa? Lahlekile. Yebo, umuntu uyafa. Bizani bo, bapha abantu. Lahlekile. Sibo. Wenze njani? Angazi nami ngimficelele laphansi. Baby kwenze njani? Ngenzela olifuna. Sibo, ungcolile kodwa. Imisebenzi yakho yonke lena. Sengaze kufa umuntu ngenxa yakho kuphuma umphefumulo. Awuyona indoda wena. Awusiyo indoda. Aha. Lahlekile. Uyayibona imisebenzi yakho? Imisebenzi yakho yonke le. Ingalifile manje ingenxa yakho Sibo. Umbulali wena. Lahlekile. Every day, I pray, I pray, I pray, I pray. I'm on my knees, funa impilo engcono. I pray, I pray, I pray, I pray. Every day, yeah. I pray, I pray, I pray, Mina ngithanda baba funa impilo engcono. Hey mama uyakhala ekhaya. Hey safa yindlala mntanami. Ungabe sonene emhlabeni. Lokho kwahamba ubaba ekhaya. Oh usiza sitholi bo safa yindlala usuku nemini thina sakhala kodwa sikhuleka njalo namalanga. Ngisacela ungibhale nami wemabhalane bo ngicela ungibhale nami kulo amabhuku. I pray, I pray, I pray, I pray every day. I pray, I pray, I pray, I pray. I'm on my knees. Yebo. Awuyalahlekile wena? Yebo ngunguye. Hayibo. Ubekwa yini lana? Kwenzenjani? Uyaphi? Ngihamba ngifuna amatoho sisi. Manje ungafuna amatoho mhlawumbe emajaridini noma kuphi? Ulibangisele nje uphethe izikhwama nje. Noma ikuphi nje la ngingathola khona umsebenzi. Khululeka, sihambise ekhaya. Ngizokutholela umsebenzi mina. Uthi kuphathise. Hawu, Sowutholile. ngaze ngajabula Nkosi yami. Ngiyabela sisi. Ngeke ngisakwazi. Hayibo. Azophula isicaba. Lihle uzani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Mfethu ngixakekile mfethu. Xayele kumina. Eish. Mfethu ngifuna ulahlekile mfethu. Ngifuna kuba. Zomfuna kumina. Umngani wakho nje. Pho mina ngihlanganaphi? Hawu, indlela ongumbheka iyodwa ukuthi ngize kuwe njengomngani wakho. Lalela la. Sibo. Ungazongenza isilima wena yezwa? Angisiyi uneni kalahlekile. Okokuqala elahlekile nje namhlanje engekho ingenxa yakho. Ngenzeni mina? Uyazi ukuthi ngikhuluma ngani? Awuxoxelile. Akuwena umtshela. Lihle layela la. Ngiyazi ukuthi iphutha lami lonke lelo. Yabo? So njengamanje ngifuna ukuthi ngilungise izinto phakathi kwami naye soba u2. Wena njengoba usukhuluma indaba engafuni wena. Iyangifuna nje kulasho ukuthi uyangifuna indaba. Kuba ingangifuni ngaba uzanga la ekhaya. Ngithe kuwe ngizobheka ulahlekile. Akekho ke Kuphela. futhi la ekhaya. Akekho. Angikhulumi ke futhi mina nababulali. Phuma la ekhaya phuma. Hamba, ngicela ungihambela Sibo. Phuma emagcekeni asekhaya, phuma. Manje la usungixosha kanje. Phuma, ungaze ungibulale. Wena umbulali wena, phuma. Lahlekile. Umsebenzi usuwutholile. Bokusela ntambama ngiyakuthatha ngikusa le emsebenzini la ngisebenza khona. Ukhululeke nje ngomsebenzi. Hawu sisi ngiyabonga Nkosi yami. Angazi singabonga kanjani phela ungizalile wena. Khululeka. Kuhamba kanjani ekhaya? Kade phela ngagcina nje le esikoleni. Hey sisi simo sihle kahle ekhaya. Angisebenzi. Senginabantwana abawu-3. Yini ujahephi? Nawo sisi. Hey isimo siyabheda. Uma uhola impesheni. Mina nginale ingane angisebenzi. Konke into nje akuhambi kahle. Lalela ke lahlekile. Yabo masifika lapha emabhosini ami awuyiphathi neze yekuthi uneyingane. Sezwana? Kambe wena sisi wawubani? Sengikhohliwe phela. Hawu. Sesikhuluma isikhathi esingaka futhi awungiboni. Hawu xakeka. Ungivala amehlo angisaboni lutho kungathi kunenkungu. Khululeka igama lami mina nguSindi. Oh, Sindi. Ngiyakhumbula. Kodwa bengasakubona kanjani soba muhle kanje? Hawu, sholo nje. Hayi muhle Sindi, umuhle. Bengingakuboni impela nje, bengingakuboni. Hayi ngiyabonga. Kodwa mina yazi nje ngivele ngakubona phela na kuyashintsha. Sawuloya nje lahlekile. Hey, kunzima. Ngena ngena ngena. Ngiyasizwa ukuthi indoda khala ngani. Sawubona baba. Cha, siyathokoza makhosi. Thokoza baba. Thokoza. Ikhala ngani insizwa madoda? Oh, bengizoyikhayela ngembiza yokuchatha. Yini kuyabheda. Ufuna ingane. Hayi, ngenzeka nje ukuthi uma kuqhamuka inyongo kanjalo ngisho phansi ngawo le mbiza. Hayi phela inyongo ifuna ukuphuza. Uphuze. Ukuze ukhiphe inyongo. Yabona uma uchatha usuke uklina. Imithambo wenzela ukuthi nayo yabona iqaqeke. Kuphuma wonke udoti lo. Hey ajabule nomama. Ngisangisunginika ngale yokuchatha. Hayi ngizokunika nje ngoba akukho kutheni. Ngimanda. Ukufakela nakho ke. Entweni. Hawu. Ngifuna uqiniseke la. Ushaya ilunga. Sezwana. Yeah. Ilunga. Ngeke ke kodwa phela ngisaqeda konke. Lo right ukufakela wona. Shuthi Manje bamba ke ungisize ngento eyodwa. Ilunga. Hayi uzoyisholo wena. Yeah. Ukade ungayinika ingane lento iyabulala. Uzama ukubeka nje endaweni ecashile. Ngoba phela ingane izoyibona ngathi ijuice thatha ifake emlonyeni. Yeah. Kuyezwakala? Ngiyezwa. Sifuna isiqhathe lohulumeni. Ushaya ilungu mfana wami, ushaya ilungu. Ungakhipha ke inkomo zama 100 rand. Hayi lungile noma ingasekho enye. Awu. Faka nayo le ngokuzayo ngokunika enye. Hayi ngizobuya ngokuzayo. Singekele okuzayo. Awu. Yeah. Noma ngigcwalise khona uzofaka enye. Hayi ngakuthe inyanga yilunga nje ngilokhu ngishaya ngalunga ngalunga. Oh, eh. Hayi lungile hamba hamba. Hamba usahlala kakhulu hamba phela. Ngiyakubonga. Welahlekile. Lahlekile. Fezeka. Uyabona ukuthi uma wakho akekho. Uhambile. Ukuba nginishiye nodwa lapha ngabe nisele nodwa. Awu kodwa uyangihlupha uma wakho. Awu. Ungabe ukuphi? Akashiye lutho nje, lutho. Awu bantu bomntanami, naze nahlupheka. Ngiyahlupheka kodwa lo ma wena uyangihlupha uzobuya nenye futhi ingane. Ukuthi ubani ongenayo. Hawu manje ubani osufika naye? Sis B, nawe sis Queen, nginiphathela ucream. Wow. Hlalani phansi. Hasha Mjongezi, gege la gege. Amapatsula lawa asuka phansi esigodini saseNanda eMatyendeni kwaBheki. Manje lo mfamgeni ofika naye wakuphika. Igama lakhe ulahlekile. Oh my God. Uqhamuka emalokhu emafamu. Wait, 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 wait. Emafamu. Umsebenzi esiwenzayo kuyamchazela ngawo. Usilethela umuntu wasemafamu. Buka uthi ugqoka kanjani usukuma usukuma sukuma sukuma. Bheka le. Phenduka, phenduka phela sikubone. Suloku ngihlahlela amehlo. Ubuye hlala phansi. Ngicela ungichazele kusami sesiphinde sesibheka. Lahlekile. Unayo ingane? Cha kusisi. Anginayo ingane. Ufuna ukuthini? Nakamajiji athi afuna izinsizwa. Kodwa izinsizwa Ninjani? Oh, nadlala elangeni anilizwi la. Sorry malume. Malume manje siyahlupheka ngicela imali yesinkwa. Ah, mshanami. Nihlala nabani? Noma nogogo. Oh, okay. Waze ngibone ukuthi angitholi lutho mina. Sha. Hey. Thenga isinkwa ke la. Okay. Sesiyabonga malume. Waze kuhambe Sesizodla manje. Gogo nansi imali. Niyithathe phi bantu abamntanami? Khona omunye umalume osiphile. Nicelile yini? Eh. Hawu bantu abamntanami. Sake siyothenga ukudla nidle nafa indlala. Yebo gogo. Hawu siyabonga. Uthe wakwaba? Akashona. Akanitshelanga ukuthi wakwabani malume ngizoyobonga. Yebo. Awu. Wazosebenza umalume. Anintshontshanga kodwa. Cha. Nakamajiji athi afuna izinsizwa. Kodwa izinsizwa zafuni. Zithi zifuna amamodel. Nazi izinsizwa. Zifuna amamodel. Nanso into engikhuluma ngayo. Girls, sinenews uDoli lo. Cela nimfundise umsebenzi, nimtshengise zonke indlela. Ngifuna enze imali. Siyezwana? Njengamanje ke, ngicela nithathe ikhwama zenu niphume nihambe nosebenza. Hawu, sis BL kanje. Ngakaphuzi nokuphuza nje. Maye unenkinga wena. Yabona wena since nje ubona ukuthi wenza imali ufuna ukuthi siphathwe wu. Uvumelani? Ngicela nisukume, sukumani, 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 sukumani. Hambani, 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 hambani. Thathani uDoli lo nishonele nolanda ikhwama zenu khona nizohamba nosebenza. Ninanihlola bo. Akusheshe. Nini indawo yenu ngathi niyayikhohlwa. Ubuke lo. Yabona nje lo. Oh my God. Sekusele kancane nje ukuthi ngimxoshe. Yabona ukuba kuthiwa akenzi le mali ayenzayo. Ngabe kade ahamba ngoba Ufuna ukusiphatha, yamba? Izinto azenzayo ahambisani nenhliziyo yami. Angifuni ukuqamba mama. Ngicika lokho ngempela. Ngikhathele. Khululeka zomsotha out. Ungatatazeli. Badlula boyise. Laba oklama. Bathi bafuna igoldika. Ngithi klama sondela. Ngokuchilisa igoldika. Silale sibabili. Sivuke sesibathathu. Ngithi klama sondela. 50 rand noma 100 rand lezoyithanda. Ku-right, kunankinga. Net yonke. Hamba loko 400 phela. 400. Yebo. Yebo. Vele indawo yakho. Yebo. Ah, fun. Ah, tuyakhona Joe. Ah, senza music malume. Ah, kuyafika isholo wena. Singavuka kuhamba. Okay, hayi. Mali? Hayi imali ubala lolo. Oh. Khuleka ngizobe ngibuye. Wesibo. Sibo. Hey, awuvuke wena. Usafuna ungiye lapha kaMhlongo. Uyongibhekela into yami yokuphuza lapho ubhiya mfana. Hawu. Lo mfana udakiwe wena. Hey. Sibo. Hayibo. Kwenze njani? Wesibo. Oh. Bakithi. Khona yini le ngehlelayo? Awu. Umntakasisi usengazayibulala. Hey. Awu. Babu kodwa abantu ngizosizoba. Full house. Nkosazana emhlophe efanele ihlabathi zolwandle. Mntana umuntu wangipha le nto. Kodwa mntana umuntu yini le nto yenza la? Bhuti ungaze ngimoshele isikhathi. Cela nihambe la. Mntana umuntu njengoba uthi uyasebenza la, yini into oyenzayo la? Awuboni wena ukuthi ngenzani la? Cela ungihambele. Mina mntana umuntu ngifuna ukukunika uthando, sijubalale. Ungaziwe saphuma soshona ngamaphi mntana umuntu, uhlukana le nto oyenza la. Ayi ungimoshele isikhathi nje wena. 50 rand, 100 rand, 150 ukuya phezulu. Lokhu kuyisipho sakho, angibhekeli lutho mina kuwena. Mina ngifuna inhliziyo yakho. Ah, kanti awuzile ukuzothenga? Ngiyacela ukuthi uhlale wazi mina ngifuna ukuba ngowakho. Bathi mntana. Dlanini-ke nakho. Dlanini nizosutha. Ngathi bona ngixake kanjani. Before sikhulume-ke, ake sibone ukuthi nisebenze kanjani namhlanje. Ubani osebenze kangcono, ubani osebenze kancane ukuze sikwazi ukuthi siyikhulume indaba yethu sisheshe siqedeni. Ayizi imali. Osebenza udaka niyazi ukuthi kwenzakalani. Isikhathi imali lapho, ne? Hamba sisi. Next. Lethi imali. Yekela ukufuquza ugwayi, lethi imali. Hawu, Ntutu ayikho ukuthi nibhema nathi, lethi imali. Yona mali oyisebenzile le ubusuku bonke. Hawu ngizamile nje. Sisi B, kuzofanele uyilungise lento. Akusiyo imali le. Next. Uyaganga wena, uyaganga. Take this stuff, man. Ulahlekile uyena owenza imali engcono kunani nonke, kodwa uyena omusha. Okusho ukuthi bonke labadala ibona fanele behambe. Lalela ndawo sisi B. Kahle kahle kade wahlule kwezemisebenzi yini? Ngoba nina nisibeke endaweni engekho busy. Nabona banesisusa nisibeke khona sisekwenye indawo. Habe. Uyabona nje okunje? Yithina esinenze nanje. Sebekhohliwe. Wena nje okunje yithina esikwenze. Ufike la ungenalutho, ucela uqonqothe uhamba ngeenyawo. Usuzosikhuluma lokho. Le mali le engikholela yona izoncipha. Le mali engikholela yona izoncipha. Uzohola kancane kunani la ulahlekile. As for you, angiyazi indaba yakho ukuthi ngizoyithini. Namhlanje akekho oholayo. Siyezwana? Ayibo. Ngizwani lokho engingitshela kona? Akekho oholayo namhlanje. Hayibo sisebenzile nje thina. Akusho lutho lokho. Nizobe nikhavela naleya izolo. Izolo nifike nemali encane namhlanje nifike nemali encane. Akekho oholayo namhlanje. At least sifika la. Ongavumelani nalokho angikushoyo. Ngicela njengamanje asukume aphume ahambe. Ngoba le mali yonke le incane kabi ngeke ngisize ngalutho. Ningabi izinto efanele siyikhokhele. So ongavumelani nalokho engashaya isishopha sakhe angaphinde ahambe. Baningi amantombazane leminyaka afuna umsebenzi. And the worst part badla la, bageza la, nigqoka la. But nibuya nje namasenti. Ngicabanga ukuthi sonikhokhela ngani? Okwengubo-ke lezi eniyigqokayo niyikhokhelwa yithi. So kufanele nikumengwele ukuthi nibe wrong as amabhosi ninixolise or nihambe. It's simple like that. You take it or leave it. Mshana mncane, kwenze njani khona? Ukudla thina sinogogo sinakho. Ah, wakuthula ngasambe segogo. Umtholaphi mntanami? Ngimthatha la mnyango uyakhala gogo. Yini wenze njani Fezile? Hey, ukhala ngendlala gogo. Ukhala ngendlala? Ukhala ngendlala impela gogo kodwa ke hey angazi. Kumele sibe nendlela esizokwenza ngayo gogo. Eyi mntanami angisizi. Okuya ngifunela nonini. Kodwa gogo ke igama lakhe ngizothi ubani? Ulahlekile mntanami ngisize ungifunele. Fezile. Ake uhambe uyothatha isithombe sikama wakho. Letha-ke mntanami ngibona ukuthi yiso ngempela yini. Yiso. Mntanami angisize uyongifunela. Nangu ulahlekile. Ndingasayazi. Hey, long time. Safunda. Hey, buthanga. Awu manje ubekwa yini la mngani wami? Kunomuntu engabe ngimbheka la mfethu. Ehhe. Umuntu isima kanjani? Lokwenze njani? Eh, mhlambe mfethu uzomazi nje ngoba umuntu awumbuki, mhlambe uzomazi. Uye lo lesithombeni. Yena. Yini kwenzakaleni? Uma wakho uyamdinga ekhaya kubo. Atholakala washiya ingane. Mhlawumbe bethu ungangisiza nje simbheke. Uma uthi mhlawumbe awunayo indlela ephuthumayo. Cha ngoba nami bengisha nje indawo phela nami la eThekwini. Hayi, angabe ngikubhekise ukuthi kungenzeka umthola mfuthu hawu ngeke. Hayi Shazi mnganami, hayi ngimbheke ngikhathele lo muntu. Hayi ungizamile mfethu. Hayi mfethu, ngibonile uzamile njengendoda. Hayi nami ngikhathele manje. Kodwa-ke kulahlwa mbeleko ungakufelwa phela khona. Ngizokuthinta mfethu uphinde ungibhekise. Lo muntu uyadingeka ngempela ekhaya kuwe. Hayi somlanda sothina simtholile. Nakanje simtholile mfethu. Nami ake ngiphuthume ilanga lishonile. Hayi mfethu, lishonile mntama. Hayi. Hayi. Asincede. Hayi. Namandla wasekho. Hayi, khathalekile. Hayi. Go. Gogo. Sawubona Feze. Uhlala mama. Kunjani uyaphika Feze? Yebo malume. Ugogo usalele yini Feze? Cha malume. Hawu uyephi pho? Waza malume ngizokukhombisa. Wahamba ngingasalifezanga iphupho lakho gogo. Gogo ngiyaxolisa. Bekuyimina wenze lokho, ngiyaxolisa gogo. Ngiyacela gogo uphumule ulale kahle. Hawu gogo kwaze kwabuhlungu ungasayibonanga ingane yakho. Gogo ngihambile angiyitholanga ingane. Angazi gogo noma fanele ngishiye kuwena. Noma fanele ngiqhubeke ngiyibheke ingane yakho. Hawu gogo. Sengikhalela iy'ngane nje lezo osuyishiyile gogo. Ngiyathembisa gogo. Ngakuthembisa ukuthi ngizoyigcina iy'ngane zakho. Sanibona ba. Oh, sanibona ndodana. We ndodana. Ingane ezohamba nazo zakwabani? Hey baba kudabolodi. Bengacela usisi aqala ngikhelele amanzi sengihambe indlela ende kakhulu. Oh, hayi. Akukhelele ndodana. Hayi kona ngiyabonga mfana wami Bongani ukuthi ukwazi ukuthatha abazukulu ukubabuyise ekhaya. Woza mntana mntana. Ejabula ugogo yezwa. Hey baba ma nawe dadewethu ngiyabonga kakhulu. Bengingalindele ukuthi nizokwamukela lokho. Ngoba nami bengakaze nginitshele lutho ngakho. Kona bengilokhu ngiyigqigqa le ndlela. Ngibona ukuthi fanele basizakale. Ngiyabonga kakhulu niy'mukela lezi ngane. Ngoba mase kuthiwa ayilahlwe kanje akekho umuntu ongayisiza. Ngiyacela-ke ma ningigcinele zona. Ngiyacela kakhulu dadewethu nawe baba. Ngiyathemba noma wabo ngizombheka ngize ngimthole wonke umhlaba lo. Hayi yena ndodana ngathi ungamthola impela. Ngoba phela iy'ngane ziyasidinga mama wazo. Ngiyabonga ma. Mfowethu ngiyithandile leya ngane. Nayo-ke lento yakho. Awukwazi ukuthanda umqwayisi. Awu mfowethu. Uthando lufika kanye kumuntu aluze lukhethe ukuthi ubani unjani. Wendoda. Mdala mungaka. Awuzothenga abantu abadayisa umzimba, uzothengisa wona umzimba noma sekegcekeni. Hayibo. Nayi imhlolo. Angimthenganga. Ngiyamthanda. Okay, uyamthanda. Mthatheke. Uyothini mase dayisela umzimba khona emzini wakho uthi ushadile naye. Hey baba. Mfowethu, wena into ozoyenza uzobothi kwenzekani phakathi kwami naye njengomuntu engimthandayo. Meke wavuma ukuthi uyangithanda, uzobe usubona thina eyenzekayo lapho. Mina mfowethu, lo muntu owena ombona ngathi uyabheda, mina ngibona ngathi uyena-ke kufanele ngimthathe. Kunokuthi ngisukele umuntu engizomthatha, ngimthatha ngithi uyena ozoba unkosikazi, afike azongibhedela. Yabona-ke wena. Ubonakala la esiphongweni ukuthi into eyishoyo awuyazi. Uyazini mfowethu, asivele siyiyeke le nto ngoba khona la izosifikisa khona. Hhayi akunankinga baba. Siyeke vele wena. Eyakho le nto ehlangene nayo. Kuhle ngokubona lokho. Sisi wami kunesimbhekayo lana. Mhlawumbe ningangisiza nje. Baze senjani? Ake nibuke la. Uyabo ukuthi ubani lona? Udoli nje lo. Uthi udoli lo. Yebo. Udoli, funa udoli. Kunjalo nje boss. Nangi idoli lapho. Sanibona boss. Yebo bhuti. Yini manje? Sisi lo ngibona lesithombe. Ingakho sithathe kuphi lesi sithombe? Sithathe kumawakho. Mawami? Ngana kukhona noma wami? Nani incwadi athatha umakho angomnika yona. Ayi sisi akangihambeke mina. Sobona. Sorry? Mngani. No. Uhamba nawe bandla. Hayi kukuwena ke. Siyathukile phela. Kukuwena. Uyabona umama. Baba uyena kumama wafezeka lona engifike naye manje njengoba ngithi ngizowambheka. Bowuhleliphi isikhathi eside kangaka? Ma bengizama amatoho. Bengizama konke emandleni ukuthi ngibuye. Kodwa angikwazanga. Ngiyajabula kona ukuthi ingane zami la ihleli khona ihleli kahle. Kepha uma uzama amatoho mntanami, ungabusakwazi ukubuya ekhaya uzobheka iy'ngane zakho? Ma, akunjalo. Nami bengifisa ukubuya. Kube kuyinkinga kakhulu umsebenzi engiwuthola awuwumsebenzi wenyanga. Umsebenzi obungiholela emva kwezinsuku ezimbalwa sengiyisebenzile. La nto engihlala khona kumele ngikhokhe imali yerenti nokudla futhi. Okube kuyinkinga kakhulu kade ngigibela uma ngiya emsebenzini. Le nto yakho ndoda ndodakazi iwumbhedo. Into engasoze yami wena ngobani. Kodwa ke ube nenhlanhla ngenxa yokuthi la ekhaya asinaze asibona abantu abanenhliziyo ezimbi. Kodwa leli umbhedo wangempela. Awufezeka. Woza kuma. Da. Iyona ke lento uyifuna le ndodakazi ukuthi yenzeke. Fezeka. Ngingahambi noma wena mina ngizokwenzela mina. Ngakho konke kwenzeka. Ngisamthanda. Ngisewumama kumina. Ngiyamthanda Fezeka. Ngiyamkhumbula. Ngiyamthanda. Mina ma ukhalo lwangasizi. Uma wami umalume nogogo. Mina ngikuthandi nje asikuthandi futhi. Le nto eshoyo ayisizi nje. Wahluleka ugogo esekhona sihlupheka. Kanti Ngohlala ngikuthanda ngaso sonke isikhathi. Ngilale ngokuthula. Uyaphila mntama? Cha baba, ngiyihlalele nje noFezeka noMpilo. Banjani nje ukuhlupha? Hawu phela laba yinkosi. Akuve kumnandi ukuhlala nabo. Isikakhulu nje lo mphethe esandleni. Hawu njengoba umbona nje. Sidlala kuze kubi leyo ndaba. Uthi nambe kanjani ngendaba yengane? Hayi sisasimtholanga. Sifikile laphaya ugogo mncane asimtholanga kodwa ukhona u-anti simtholile khona. Sashiya ama-numbers ethu satshela nange-direction basithembisa ukuthi uma efika umntwana bayisilethele. Okungiphatha kabi nje ukuthi ngeke asangibona nokuthi nguma wakhe, ngamshiya emncane. Angazi nje ukuthi uma ngibona kuzokwenzakalani kulolo valo nje enginalo njengamanje. Awumana uphila. Awuphila ngani yami? Angapha. Hawu kodwa Nkosi yami. Ngingahlala Hamba wamshiya. Thula-ke nomfana wagogo, thula nomfana kagogo. Awuyaphila. Nangu sisi. Nangu sisi. Usambona ufezeka phila. Phila. Ya. Yaphila. Hayi angazi-ke mntanami ukuthi wenze njani-ke kodwa kufanele ukuthi umntwana ngimshiyile phela kuwena usuyosala ubona ukuthi wenze njani ngomntanakho. Hayi ngiyakuzwa. Ose ngikwenze lokuphuzwayo. Okuyikona kona mina ukuthi ngiyakuthanda and okwami ngifisa ngathi ngawena unkosikazi wala ekhaya.